Amen unamandla Jesu wami. Amen. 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 Siyabonga moyo ngcwele Baba. Amen, amen. Amen. Ebeneza usiwonile kwase kwaba manje. Masethwane esigodini sethu sifa. Siyabonga moyo. Siyabonga moyo ngcwele Baba. Siyabonga moyo ngcwele. Amen. Noma ngilele embhedeni kwezinhlungu sibe nami. Ungangishiyi moyo ngcwele. Ungangilahli. Mangiyeleleka kuwe. Yophalala njengamanzi. Siyabonga moyo ngcwele. Siyabonga Ebeneza. Siyabonga wasethula umthamo. Siyabonga moya kaBaba. Siyabonga Jesu. Siyabonga Baba wami. Uhambe nami indlela yonke. Washishimba nami esigodini sethu lokufa. Bangewethela ngesheya moya. Amen, amen, amen.